umadlozana ngaphinde ngakha isigubhu esisibiza ngokuthi uthwalitshe. Sakha isigubhu esisibiza ngokuthi umathandemali. Uthwalitshe, umadlozana, uthandemali. Bese kuzothi kuzoba ke isigubhu sesi-4 ke. Le gubhu nje wazo4 lezi. Unawo umadlozana ngiyakunika, ngiyawo undawo ngiyakunika, nginawo uthanda abantu ngiyakunika, nginawo uthwalitshe ngiyakunika. Kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngawo isigubhu lesi ozothi uma ukhuluma kusona ukhulume ngedlozi lakho kuphela. Ukuthi ke sihluke ngani sona kanye nesigubhu somndawo. Esomndawo sona senzani? Esemadlozana wona wenzani? And ubani odinga umadlozana and ubani odinga umndawo? Asiqale ngomadlozana. Umadlozana ngokukhipha ngo12,000. Kuzothi umndawo ukhipha ngo20,000. So ayibheki ukuthi lento kusho ukuthi lesi somndawo sistrong kakhulu kunalesi. Kunomuntu ongathi unawo 20,000 athi nawe uyawufuna umndawo mase ngibuza ukuthi uzosenzani lesomndawo. Kuthola ukuthi akana business akana lutho awukwazi ukusithatha lento ayizosebenza ngemali. Umuntu othatha umadlozana umuntu ofuna ukusebenza ngedlozi lakhe ezintweni azenzayo. That's number 1. Uma ufuna nje ukusebenza ngedlozi lakho udinga kumadlozana. But uma umuntu oyinyanga owumfundisi onethaveni onabantu eletha abantu kuwena udinga isigubhu ke somndawo for that. Okuyisona ke esizosebenza ukuletha abantu kuwena. Lesi sigubhu ke sifakwe ke idleke sikaThekwani lokho ufuna kuvele nje. Sifakwe ikhanda likaThekwani lokho ufuna kuvele. Sifakwe ikhanda likaHalakavumu lokho ufuna kuvele. Lezi ufuna uzazi ikhanda likaVumu likhona, leThekwani likhona, ilanda sigayile selifaka lonke phakathi. Ilanda sikuthatha sigaya selifaka lonke phakathi. Sase sawenza ke lo msebenzi ke. Lana kusuke kwakhiwa abani ke umndawo ngoba umuntu osuke efuna into yokudonsa phela. But lesi sinye umadlozana angifuni uze ngemali uthi hayi ngino 20,000 kodwa ngiyawuthanda nami umndawo, ngiyawuthanda umndawo. No, asenze ukuthi uthanda uya ukuthi ufuna ukwenzani, yini ofuna ukuyenza. Leyo nto ke ozokwazi ke ukuthi uyisebenzise. Then mase kuzoba khona ke lesi sibiza ukuthi uthwalitshe. Uthwalitshe ke wona ke ngifuna ukukhuluma ngebhodlela lakhona kuphela. Nanti ibhodlela esilisebenzisayo. Le bhodlela lisenza into eyiningi. Abantu abathatha ezinye izinto abanike lebhodlela kodwa uma sikhambi uthwalitshe uyalithatha. Uma uthatha umayime uyalithola lebhodlela. Lebhodlela silidayisa inodwa. Angifuni alisebenzi vessel ilodwa. Asilidayisa ilodwa umuntu usuke ezonikwa uthwalitshe. Athi ubabudokotela uthwalitshe kusale ibhodlela mse hayi ibhodlela lisalanga uvula lapha esigubhini ukhona lapho phakathi. Nanti ke ibhodlela likhona. Le bhodlela ke